Basi sikhona lana emahlobo kuyona top 16 lapho khona okudlala khona River idlala nayo Doornkop Student lapho khona esobona umdlalo omuhle kakhulu. Nayi siyayibona iDoornkop iRiver Park. Nayi River Park ngejazeli green. Nayi River Park. iRiver Park, nayi River Park, yona ePetty Paul iRiver Park. Nangu ujakela ngaphola umdlalo wayo iRiver Park. Thumela phambili ibhola. Sebenza umdlali wayo iRiver Park. Dlala ngalo, sebenza kahle. Hawuthi sibone uzwenzani uNozinti. Nangu uNozinti. Hawuthi sibone uNozinti. Lamshiya ibhola umdlali wayo River Park. iRiver Park bagqoke lona ijezi eligreen. Doornkop Student bagqoke lona ijezi eliorange. Hawuthi sibone wenzani umdlali. Sebenza umdlali wayo iRiver Park. Yaphumela ngaphandle. Hawuthi sibone bazowenzani. Ngayo le khona kick abadla. Throwing hiyayo. Yaphumela ngaphandle. Hawuthi sibone bazowenzani. Hawuthi sibone bazowenzani. Ngayo le khona kick. Hawuthi sibone bazowenzani. Bazolifaka phakathi eboxini. Bazowenzani. Hawuthi siboneni. Doornkop Student. Bahle nabo labadlali. Bahle kakhulu labadlali. Hawuthi sibone wenzani walifaka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda. Hawuthi sibone ngamakhanda wasebenza umdlalo wayeDoornkop. Sebenza uNozinti wayeRiver Park. Hawuthi sibone wenzani uNozinti wayeRiver Park. Nangu uNozinti usathatha isikhathi sakhe. Hawuthi sibone nayi River Park. iRiver Park. Iyahlasela iRiver phakathi eboxini. Bafuna ngamakhanda wabusa. Sebenza umdlali wayo Doornkop Student. Sebenzile umdlali wayo Doornkop Student. Sebenzile umdlali wakhona wayeDoornkop. Hawuthi sibone bazoyenzani ngale le bhola iRiver Park. Hawuthi sibone uzoyenzani. Faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda. Sebenza umdlali wayo Student. Sebenzile umdlali wayo Student. Hawuthi sibone uzoyenzani. Saseyona corner kick yayo iRiverside. Hawuthi sibone bazowenzani ngayo le corner. Uzobafuna ngamakhanda. Uzoyenzani. Hawuthi sibone. Bafuna ngamakhanda. Sebenza umdlali wayo Doornkop Student okuzoba yona throwing yayo River Park. Hawuthi sibone nayi River Park. Sebenza umdlali wayo River Park. Nayi River Park. Shintsha kahle River Park. Nayi River Park. Thumela phambili River Park. Nayi River Park. Saseyona iyahlasela wabusa. Sebenza umdlali wayo Doornkop Student. Hawuthi sibone Doornkop Student. Wamjika kahle. Phumela ngaphandle ibhola zoba yona throwing iyayo River Park. Muhle lo mdlalo. Hawuthi sibone Samaya River Park. Nayi River Park. Yona iRiver Park esaphethe ibhola. Free kick iyayo River Park. Hawuthi sibone izenzani iRiver Park ngalo le bhola. Hawuthi sibone balifaka phakathi eboxini. Bayenzani.
Asazi hawuthi sibone baphakathi eboxini usebenza umdlali wayo Doornkop Students. Phumela ngaphandle kuzoba yona draw in yayo River Park. Hawuthi sibone bazwenzana abadlali bayo ngamakhanda Doornkop. Yobayilona ibhola la Doornkop Students. Doornkop Students abanye abadlali ngibazi ukuthi bathumela ibhola phambili njengoba namanje bathumela phambili hawuthi sibone bayizani ngalo Riverside Doornkop na Doornkop Students. Sasayona Doornkop ayiphethe manje hawuthi sibone enzani kuba ngathi ifuna ubuyela emuva thumela phambili Doornkop ngekhanda Doornkop na Doornkop isaliphethe Doornkop siyabona ifuna ukuhlasela Doornkop na Doornkop nato iyaphambili Doornkop hawuthi sibone enzani nayo ifaka phakathi eboxini naphumela ngaphandle ibhola okuyoba yona goal kick yayo River Park. Hawuthi sibone uzenzani uNozinti wayo River Park saseyona River Park hawuthi sibone enzani River Park ngalo le bhola hawuthi sibone enzani River Park muhle lo mdlalo hawuthi sibone uzoyenzani hawuthi sibone River Park nayi River Park nayi River Park yona River Park thumela phambili River Park River Park, beautiful skill, beautiful pass from Guyana River Park. Guyana goal kick yayo Doornkop Students. Hawuthi sibone Doornkop Students izenzani ngalo le bhola. Abanye abazi nabadlali bayathanda ukuthumela phambili, bayathanda ukatheka. Into engengababona bayenza. Hawuthi sibone Okusasayona River Park ngekhanda nayi River Park yaphambili River Park handball okuyoba yona ibhola layo Doornkop Students nayi Doornkop Students nayi iyahlasela manje nayi sebenza umdlali wayo River Park hawuthi sibone enzani River Park ngalo le bhola nayi River Park Doornkop Students they say play on ball advantage River Park nayi River Park sasayona River Park nayi River Park dlala ngaphola umdlalo wa River Park nayi Doornkop step over River Park nayi Doornkop River Park nayi River Park nayi River Park what a pass uyasiphasa umdlali wa River Park unejubani ujersey number 4 bamvalela yona indlela bathi akwazi ukudlula mfana kusala wena kuhamba ibhola hawuthi sibone yenzani Doornkop Students ngalo le bhola ngobanye abazi labadlali bayathanda ukuthumela phambili njengoba namanje nakwathuba amakhanda uyoba yona ibhola layo River Park hawuthi sibone ukuthi yenzani River Park ngalo le bhola kusaseyona River Park hawuthi sibone River Park nayi River Park shintsha kahle umdlalo wa River Park okusasayona River Park hawuthi sibone River Park yenzani ngalo le bhola nayi River Park beautiful pass from River Park nayi River Park hawuthi sibone yenzani River Park nayi River Park iyahlasela River Park nayi River Park iyabuza phakathi eboxini awusibone bafuna ngamagana sebenza umdlali wayo Doornkop Students hawuthi sibone yenzani River Park nayi River Park hawuthi sibone yenzani River Park ngalo le bhola sebenza umdlalo wa Doornkop badla abadlali ba Doornkop Students nabathumela phambili sebenza umdlalo wayo River Park hawuthi sibone bazoyenzani ngalo le bhola abadlali bayo Doornkop Students hawuthi sibone uzwenzani lo mdlalo hawuthi sibone uzoya phambili uzoyenzani hawuthi sibone ulifaka phakathi eboxini wenzani shintsha kahle phambili
dlala ngebhola umdlalo wayo Doron Cop Students nayi River Park iyona eliphethe abafana bayi River Park mabaliphethe ibhola bayazizwa they are confident mabaphethe ibhola Doron Cop Student athi sibone yenzani Doron Cop Student thumela uyona ibhola layo River Park nayi River Park bayazizwa labadlali bayi River Park bayazizwa nayi River Park nayi happy hour bayazizwa River Park bayayazi into bayenzayo abadlali bayi River Park wareskele from kuyona River Park hadi sibone Doron Cop Student yenzani hadi sibone nayi Doron Cop Students thumela phambili Doron Cop Students River Park nayi River Park they are so confident labadlali when they are holding the ball in River Park nayi River Park saseyona River Park na iyalwa ngalo le ball but shaya imoto eceleni kwepali but shaya imoto namhlanje abalandeli bandlula khona ekamereni Adisbone ngoba nayo imic yethu ayikho kahle isound yethu ayikho kahle isound yethu siphazamiswa yona imic ayikho inhle isound sizozama ukuyilungisa isound yethu sizozama ngamandla ukuyilungisa Adisbone akukho kuhle masibona abadlali balimele njengoba sibona uNozinti alimele akukho kuhle mawubona uNozinti ezwa bona ubhlungu ngoba siyafuna ukubabona labadlali bagijimela amaqembu amakhulu njengoba siubona lo mdlalo omuhle kangaka angazi iliphi iqembu elogoba uphondo namhlanje njengoba sazi top 16 yiwona ama-knockout bayasho abaziyo bathi bakhona bayilethile bakhona bazoyilanda khona lana kwamahlobo khona bazoyilanda khona lana kwamahlobo hadisboneni Doron Cop ipela ngaphandle Doron Cop okuzoba yona itrofi nayo River Park labadlali mabaphethe ibhola they are so confident they are so relaxed njengoba balibuyisele emuva badlala emuva awudisibona uzwenzani umdlali wayo awudisibona Riverside happy hour wabuza wasebenza uNozinti wayo iRiver Park abantu amasapota
angene enkundleni ingakangeni nenqaku uyashisa lo mdlalo uyashisa awudisibone bazoyenzani abadlali baDoornkop students ngayo awungangizwa awudisibone abazange amakhanda sebenza unozinti uthumela phambili awudisibone iRiverside iRiverside lamshiya umdlali wayo iRiverside iyasokolisa isound yethu ningamangali emakhaya nalapho enkhona sizoyilungisa isound yethu awudisibone yenzani Doornkop student iyahlasela iDoornkop student kusaseyona iyabuza dlala ngebhola umdlali wayo iDoornkop student dlala ngebhola River Park nayi River Park muhle lo mdlalo muhle kakhulu lo mdlalo awudisibone benzani ngayo le drawene nayi Doornkop student sebenza umdlali wayo River Park nayi River Park iyahlasela iRiver Park wabuza eceleni kwepale awudisibone bazanzani ngale goal kick yayo student awudisibone bazanzani unozinti wayo Doornkop students awudisibone uzwenzani ngayo thumela phambili ubafuna amakhanda awudisibone bazozana amakhanda sebenza umdlalo wayo iRiver Park Doornkop River Park iyahlasela iRiver Park nayi River Park River Park phumela ngaphandle okuyona drawing yayo Doornkop students khona bayilethile khona bazoyilanda wena uthi liphi iqembu elilethile iliphi iqembu elizoyilanda awudisiboneni manje nayi River Park nayi River Park beautiful passes from River Park kathathu uyabuza umdlali wayo iRiver Park free kick yayo iRiver Park awudisibone iRiver Park izoyenzani ngalo le bhola awudisibone izoyenzani iRiver Park muhle lo mdlalo awudisibone iRiver Park izoyenzani ngale bhola awudisibone isikhathi sama-set piece isikhathi sama-set piece awudisibone iRiver Park izoyenzani ngalo le bhola awudisibone bafuna amakhanda eceleni kwepale uyashisa lo mdlalo njengoba kuyona goal kick iyayo Doornkop students awudisibone bazoyenzani bathumela phambili uzowafuna amakhanda awudisibone sebenza ngekhanda umdlali wayo River Park thumela phambili River Park awudisibone iDoornkop nayi Doornkop students sebenza umdlali wayo River Park okuzoba yona ibhola layo Doornkop students awudisibone uzowenzani unozinti ngalo le bhola awudisibone unozinti uzoyenzani awudisibone Doornkop nayi Doornkop babuyele emuva abadlali ulishintsha kahle umdlalo laphumela ngaphandle okuzoba yona drawing yayo River Park nayi River Park
nayi River Park Doornkop nayi Doornkop saseyona iDoornkop phumela ngaphandle ibhola kuzoba yona goal kick iyayo Doornkop student uyashisa lo mdlalo awudisiboneni uzoyenzani ngale bhola unozinti thumela phambili Doornkop student wafuna ngamakhanda sibona benzani ngamakhanda River Park nayi River Park Doornkop student awudisibone izoyenzani ngale bhola awudisibone iRiver Park izothumela phambili izoyenzani awudisiboneni uyeshisa lo mdlalo thumela phambili awudisibona benzani ngamakhanda River Park nayi River Park batishaya imoto jersey number 4 buyele emuva Doornkop students beautiful pass from Doornkop students nayi Doornkop students lamshiya umdlali wayo iDoornkop students yamshiya khona umdlali wayo iDoornkop student uzwe ubuhlungu abantu bayangena egroundini bandlula khona kuona amakhamera mawubona lo mdlalo ungekho muhle ekhaya kulubele kundlula amakhanda wabantu wazi ukuthi abamameli abantu awudisibone ukuthi izoyenzani iRiver Park ngalo le bhola awudisibone uyashisa lo mdlalo mele bafundise abalandeli ukuthi mawuthelevazwa umdlalo akumelanga bandlule emakhemereni ngoba nabo bazobe bafuna ukubona wona lo mdlalo ngeke babone umdlalo omuhle bazobe babona amakhanda wabo ngoba amakhanda wabo awadlali ibhola kudlala abadlali ibhola njengoba namanje sibona yona iDoornkop nayi iDoornkop half time yawo lo mdlalo muhle lo mdlalo uyashisa lo mdlalo angazi liphi iqembu elowasha lona ijezi njengoba namanje sibona abalandeli baphume ngobuningi eMidlands kwamahlobo abalandeli bafuna nabo ukuvela kumabonakude abadlali ibhola kodwa bafuna ukuvela kumabonakude sifuna ukuveza abadlali kumabonakude yibona abadlali abadlalayo kumabonakude njengamanje ibhonza zisasekhona siyayibona iGauteng Department of Gauteng isasekhona nayo ithi siyayixhasa le bhola njengoba kudlula abantu ngamakhanda wabo bafuna ukubonwa nabo bandlula phambi kwamakhamera namanje siyayibona iGauteng naya ikhona idepartment okuyinto enhle kakhulu enziwa yona idepartment ukusupporta into yenziwa yona idepartment ukusupporta yona lemidlalo siyayibona nescore sikhona khona laphayana iscore sikhona iscore sikhona naso iscore ukusupporta okuyinto enhle kakhulu ukuthi isikhona so sibe khona sisupporta yona lemidlalo
balibele basupporta lemidlalo okuyinto enhle kakhulu ukuthi abadlali babanayo i-energy okuyinto enhle kakhulu ukuthi abadlali kumele babe nayo i-energy okuyinto enhle kakhulu nayo i-Hollywood Band khona lana kwamahlobo ithi siyaphetha ngayo lemidlalo sifuna uku-uneartha yona ithalente njengoba namanje ngizonika umzawami akhulume ngalo ilimi likaGeorge kodwa isound yethu ayikho inhle sizozama ukuyilungisa ukuze ibe yinhle nikhone ukusizwa bukhoma ngoba iyeza ihambe siyazama ngawo wonke amandla ukulungisa yona le sound njengoba nabantu baphume ngobuningi ngizonikeza umzawami. As you can see, Hollywood Bets is here sponsoring these games. Hollywood Bets is really helping develop these small development games. And if you are really lucky, you can make some quick cash on the side. As you can also see, Score Energy is still here helping supply the energy drinks for this game, because you know that it's very vital during halftime that the players go and regain some energy to come back and score some goals. As you can see, the Gauteng Central Corridor is helping also come together and help these games. It shows that they really care for they really care for KwaMahlobo, and it shows that they are here for the community. Isound yethu ayikho inhle neze sizozama ukuyilungisa ukuze masinithumela bukhoma wona lo mdlalo dikwazi ukuzwa isound enhle njengamanje okuyiyona i-half time lapho kudlala khona River Park idlala nayo Doornkop student njengoba nibona nabantu basey'nkundleni kusekasi ibhola lenzwa ngabantu njengoba nibabona okumele kodwa masokudlala umdlalo bangangene enkundleni ngoba nabo bafuna ukubukwa abadlali ibhola yisi isikhathi sokuthi singababuka manje ngoba adlali ibhola mawudlala ibhola asifuni ukubona amasupporter angena enkundleni asumthetho webhola asiyona into enhle leyo asuhloniphi umdlalo webhola masenza kanjalo okumele siyekela abadlali badlale enkundleni kumele sibayekela abadlali badlale enkundleni manje kuhle masibona nabo abantu bayahamba noma uya kweminye imidlalo banokungavumi even kuyi-half time abalandeli bangene enkundleni kodwa siya-understanda KwaMahlobo eMiddlelands Zone 10 is their culture, but they should respect also umthetho webhola ngoba ngempela mawungeke silihloniphe ibhola angeke kuze kube kuhle neze angeke sibone labafana laba baqhubeka baya phambili ngoba nabo babona kumasupporter yingako badlala ibhola elihle kangaka ngoba bayabona amasupporter ayabalandela nawo amasupporter mele abakhombe futhi ukuthi nomthetho uyalandelwa
ngoba yinhle into esiyibona lana kwaMahlobo. Ngiyayithanda into yenziwa izakhamuzi zakhona lana eMiddelburg Zone 10 zokulandela lemidlalo ngoba yibona abayenza ibhola khona lana kwaMahlobo ukuze abadlali bavelele. Manje sizocela kakhulu ukuthi please siyacela ukudlala ibhola. Ngizayiphinda kaningana siyacela ukuthi makudlala ibhola asingangeni enkundleni siphazamise amakhamera ngoba kusasa uzobe ufuna ukubukela lo mdlalo. Kuyobe kunjani mawubukela lo mdlalo ubona amakhanda abantu andlula lapho uyobubukele? Oyobe kungasiyinto enhle kakhulu ukubona ikhanda lomuntu ufuna ukubukela ibhola. Ufuna ukubona ibhola, ufuna ukubona ikhanda lomuntu. Manje mabahloniphe makudlala ibhola abalandeli. Bangandluli ekhamereni ngoba kubukeka kabi. Ibonisa i-unprofessional. Manje asingabonisi ama-international bathi thina eSoweto asibehave, asiyazi imithetho. Kumele babone ukuthi la eSoweto siyayazi imithetho eyebhola siyayilandela ngoba le midlalo bayayibona internationally. It's not only locally eSouth Africa, eEngland bayayibona, e-USA bayayibona, e-Russia bayayibona, e-Pakistan bayayibona, eLesotho bayayibona. Njengoba kusaseyona ifesafu ziyayenzakala kwaMahlobo. Yinto into engiyibonayo izakhamuzi zaseMiddelburg Zone 10 ziphume ngobuningi ziyalazi ibhola. Into engakutshela yona izakhamuzi zaseMiddelburg, make no mistake, ziyalazi ibhola. Zikwazile ukukhipha oGoffrey Sapula ngoba oGoffrey Sapula bakhulela lana eMiddelburg, bakhuliswa yizona lezakhamuzi ezikhona lana enkundleni eziye zabasupporta okuyinto enhle kakhulu. Sibusiso Vilakazi uphuma khona lana, uyeye uphuma khona lana naye. Manje niyabona iMahlobo yenza umsebenzi omuhle kakhulu ukudevelopa lona ibhola. Njengamanje isound yethu bakwethu ayikho inhle neze, nisixolele sizozama ukuyilungisa isound yethu ngoba ayikho inhle. Angazi ngakhuluma nobani ongangitshela, but manje ngiyabona nayi sezoqala i-second half. Ngisasho ngithi khona bayilethile, khona bazoyilanda. Angazi mina ukuthi baphi,
abayilethile yibaphi abazoyilanda. First prize 150,000. Iningi leyo mali, iningi. Manje kuyakhomba ukuthi kumele kusetshenzwe mayifunwa le mali. Yinhle into engibonayo, aphumile abalandeli bebhola eMiddlelands Zone 10. Bathi dala silandela ibhola lokwamahlobo festive games. Sibazi bonke abadlali abaye bavelela, abaye badlala khona lana ibhola kwamahlobo. Niyabona namanje abadlali basenkundleni, siyayibona iRiver Park, asazi ikuphi. Doornkop students, asazi ikuphi. Njengoba nabantu basandlula enkundleni bamele yona iDoornkop students, amele yona iDoornkop students. Ngisasho mina namanje khona bayilethile, khona bazoyilanda. So kumele nathi si-champion circuit sizame manje ukuba nento esifakayo masibona lesiyaziwa okunokuthiwa kwesinye isikhathi Mumish of the week. Makunezinto njengezingagacanga sisikhiphe, yilapho abantu bazofunda izinto eziningi masibakhomba izinto abazenzayo ezingalunganga, bakwazi ukubatshela nasestradeni lapho abahlala khona ukuthi yini into oboyenza einkundleni engekho yinhle. Ngoba siyakubona ibhola amadlala, sibona nje ikhanda lakho lindlula lisiphazamisa emdlalweni omuhle. Manje ngisasho ngiyanicela balandeli bebhola, masokudlala ibhola asingadluli ekhamereni uyobe ufuna ukubukela lo mdlalo. Nawo amacoach anongidlula ekhamereni, sikude nawo amacoach. Ibhenchi lamacoach nali laphaya esibona khona iDoornkop emekhona, kodwa bazoza khona ngapha bandlule khona ekhamereni. Angayazi sebayibuka bazobe babukani, ngoba ibhenchi nayi yilapho kumele ukuthi akhulume khona amacoach. But uzowabona andlula khona lana engazi ukuthi ingani, ngoba mabawabona andlula amacoach lana nabo abalandeli ayawalandela amacoach, ayawalandela ama-owner wamaqembu. Manje yinto engukutshela yona, yabona manje nalelinye ikhanda liyandlula. Sifuna ubonisa wona umdlalo webhola ongasiyinto enhle ukuthi kudlule ikhanda kudlala umdlalo webhola. Hathi siboneni manje i-second half yawo lo mdlalo lapho khona okudlala khona River Park nayo Doornkop student. Njengoba ngishilo ngasho ngathi khona abayilethile, khona abazoyilanda. Uyashisa lo mdlalo njengoba siya kuyona i-second half yawo, i-second half yawo lo mdlalo. Hathi sibone iDoornkop yenzani ngale bhola. Nayi iDoornkop, thumela phambili iDoornkop. River Park, nayi River Park, nayi River Park, thumela phambili River Park. River Park, saseyona River Park. Doornkop, Doornkop, Doornkop students, nayi Doornkop students, Doornkop students, Doornkop students. Yabuza bayishintsha ibhola, ababuzi sebafikile eboxini,
abadlali bayiDoornkop. Awuzibone bayenzani ngababona mabadlala nayo ichipolopolo iDoornkop student eyiya phambili loyo mdlalo wawumuhle kakhulu. Awuzibone ntobuza Doornkop nayi iDoornkop saseyona iDoornkop nayi iDoornkop. Awuzibone yenzani iDoornkop ngalo le bhola nayi River Park nayi River Park thumela phambili River Park yaphumela ngaphandle ibhola khona ongaba yona throwing yayo River Park. Awuzibone uzenzani umdlalo wayo ngalo le bhola na awuzibone ngoba one River Park one Doornkop. Mele kube khona iqembu namhlanje elizophumelela umkhumula jezi. Ngisabuza ulapho ekhaya usestimeleni usetrainini usesontweni usesikolweni ubuke wona lo mdlalo uthi iliphi iqembu elophumelela. Awuzibone Doornkop nayi Doornkop bamdlala kabi umdlalo wayi Doornkop muhle lo mdlalo nayi Doornkop. Awuzibone enzani Doornkop nayi Doornkop nayi River Park sebenzile River Park thumela phambili sebenza umdlalo wayo Doornkop students nayi Doornkop students sasayona iDoornkop students ushintsha kahle umdlalo iDoornkop students faka phakathi eboxini. Awuzibone benzani eboxini labafana awuzibone wenzani lo mfana ngathi lamship sasayona sebenza umdlalo wayo River Park. Bahle labadlali beRiver Park shaya imoto bathi shaya imoto dlala ngebhola umdlali wayo River Park akashaya imoto uyayimisa le moto uyifaka uneutral asazi wenzani lo mdlali. Awuzibone wenzani naye River Park sibona amakhanda andlula esijoba shilo sathi sizoyenza abomumishi of kwamahlobo sizawukhipha umdlalo udlala sikhipha ikhanda lakho ubone wonke umuntu ukuthi awazi umthetho. Manje asithandi ukuyenza into efana naleyo ukushema abantu. Manje nabantu kumele bahloniphe bawulandela umthetho. Manje siyacela ukuthi singaze sinishame sinkhiphe sithi uyimumishi ngoba into oyenzayo ubumumishi njengoba namanje okusadlala wona lo mdlalo ngekhanda. Awusibone River Park buza sebenza unozinti wayo Doornkop students. Awuzibone yenzani Doornkop students nayi Doornkop students nangu omunye umbona uyandlula nanya understanda nangu naye futhi uyandlula udlala umdlalo njengoba ngishilo ngathi sizoyenza ngempela into yokuthi sibonise ukuthi noma sikhipha umdlalo abantu bayandlula. Manje angeke kuzobe kuhle masozibona ulimele lelo langa lokuthi uzibone ukuthi bowenzani kamahlobo bowenza into enhle bowenzani ilapho kuzobonakala. Njengamanje sibona yona Doornkop students ngoba sizoyenza imumishi of kwamahlobo festive games. Awuzibone Doornkop students khona umdlali wayo River Park olele phansi amdlala kabi umdlali wayo Doornkop students. Awuziboneni namanje akukho kuhle ngobona umdlali ezwa inhlu
Awutisibone nanka amanye amamumisha aqeda ungidlula. Awutisibone. Awutisibone. Doron student izoyenzani? Awutisibone. Awutisibone yenzani Doron ngalo lebhola? Awutisibone Doron student yenzani ngalo lebhola? Yabuza. Eceleni kwepale. Eceleni kwepale. Nangi bayandlula. Abandluli ngemva kwecamera. Ezingishilo ngathi kuzoba nabo mumishi makuphela imahlobo babukele lehlelo bazozibona ngoba kade bafuna ukuzibona. Okwamanje sakhipha lona ibhola. Sizobakhipha nabantu abangawazi umthetho webhola. Awutisibone River Park yenzani? Naye River Park. Thumela phambili River Park. Naye River Park. Sebenza Doron students. Thumela phambili. Sebenza. River Park. River Park. River Park. River Park. Faka phakathi eboxini. Sebenza umdlali wayo Doron students. Doron students. Doron students. Hiya phambili Doron students. Lamshiya umdlali wayo Doron students. Oyobayona goal kick. Hiyayo River Park. Awutisibone saseyona River Park. Naye River Park ithumela phambili River Park. Naye River Park. Sebenza ngekhanda, thumela ngaphandle. River Park. Saseyona River Park. Naye River Park. Naye River Park. Naye thumela phambili. Awutisibone yenzani River Park. Naye River Park. Saseyona River Park. Awutisibone yenzani River Saseyona River Park. Naye River Park. Badlala ngebhola. Badlala ngebhola labafana baye River Park. Naye River Park. Awutisibone benzani labadlali? Babuyele emuva. Bathi siliqale emuva lebhola. Awutisibone yenzani River Park? Faka phakathi eboxini ofuna amakhanda. Sebenza ngekhanda. Umdlali wayo Doron saseyona River Park. Awutisibone Doron yenzani? Naye Doron Naye Doron students. Naye Doron students. Naye Doron students. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona throw in. Hiyayo River Park. Awutisibone izenzani ngala throw in River Park. Naye River Park. Naye River Park. Naye River. Awutisibone faka phakathi. Bathi offside. Bathi offside. Offside yayo Doron students. Awutisibone bazoyenzani ngalo lebhola abadlali bayo iDoron bazayithumela phambili bazayenzani kuyiyona isecond half yawo lo mdlalo 1 Doron students 1 River Park. Hiya phambili manje Doron students. Lamshiya lo mdlali. Lamshiya lo mdlali. Okubayona goal kick. Hiyayo River Park. Awutisibone abantwana baye River Park. Awutisibone uthumela phambili bafuna amakhanda. Naye Doron. Naye Doron. Uma ngaphandle kuzoba yona draw in. Hiya iDoron students. Awutisibone izenzani iDoron students ngalo lebhola. River Park. River Park. River Park. Naye River Park. Hiya phambili River Park. Hiya sebenza umdlali wayo Doron students. Phumela ngaphandle okuyiyona throw in. Hiyayo iRiver Park. River Park. Yasebenza Doron students.
Awudisibone yenza. Thumela ngaphandle. Throw in. Hiyayo Toronkopa students. Njengoba namanje sibona khona abadlali ababafakayo. Jersey number 6 uyaphuma, jersey number 11 bayaphuma. Bathi ndlalile. Sinibonile. Asifake nabanye abadlali. Ake unumber 7 awuthi ngibone lo omunye umdlali wayo. Toronkopa student. Jersey number 13. Toronkopa students ifaka ujersey number 13 no jersey number 7. Njengoba ngisasho nesound yethu ayikho inhle neze. Nesound yethu ayikho inhle neze. Sizozama ukuyilungisa ukuze sinithumele bukhoma kahle lo mdlalo. Njengoba sibona yabuza kumela ngaphandle beyibuza Toronkopa students badlale njengawo ama students. Yinto mele bayenze, mele babuze. River Park khona abadlali ababafakayo bayo iRiver Park. Siyababone bafaka abadlali ababili bakhipha ujersey number 11 kuzongena ujersey number 10 no jersey number 8. Hadi sibona omunye umdlali ozophuma jersey number 4 uyaphuma naye weRiver Park. Bathi bafana nidlalile sinibonile muhle umsebenzi enuwenzile. Masipheni abanye abadlali ithuba nabo sibabone ukuthi bona baphetheni ngoba asifuni ukulwasha ijezi. Ngoba mina ngisabuza ngithi iliphi iqembu ocabanga ukuthi liyolwasha ijezi phakathi kwawo omabili lamaqembu. Awuthi sibona iToronkopa yenzani? Ilifaka phakathi eboxini iToronkopa. Sebenza iRiver Park. Sebenza umdlali wayo Toronkopa students. Awuthi sibona izenzani Toronkopa students. Naye Toronkopa students. Toronkopa students. Sebenza Toronkopa students. River Park. Naye River Park. Uyisele move River Park. Abafana abancane manganitshela into abayenzayo bayaguqa mabandlula phambi kwekhamera. Abantu abadala abanguqi mabandlula phambi kwekhamera. Bayandlula nje bafuna sibona amakhanda wabo. Ingakho ngisho ngithi isikhathi masiya sizobonisa ukuthi abantu bayandlula ekhemereni. Naku bayandlula ekhemereni sisakaza. Kuyakhombisa ukuthi abawazi umthetho abantu abadala. Abantwana bayawazi umthetho. Abantu abadala bawazi umthetho. Hadi sibone River Park. Eceleni kwebhale. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa ngempela. Awuthi sibone yenzani? Okusaseyona Toronkopa students. Awuthi sibone Toronkopa students. Na Toronkopa students thumela phambili. Bathi nimdlale kabi umdlali wayo Toronkopa students. Okuzoba yilona ibhola layo Toronkopa students. Awuthi sibone izenzani Toronkopa students. Ngalo le bhola. Awuthi sibone muhle lo mdlalo. Awuthi sibone
Hadisibone bazenzana abadlali bayiDoornkop. Abuza! Sebenza nozinti. Into kade bayenza iDoornkop. Kade balithumela ibhola phambili. How disibone yenzani iDoornkop students? Doornkop students. Now Doornkop students. How disibone iDoornkop? Belidlalela emuva lebhola. Sebenza iRiver Park. Sebenzile iRiver Park. Khiphela ngaphandle. Khiphela ngaphandle. Khiphela ngaphandle. How disibone? Phumela ngaphandle uzobalona i-throw-in yayo River Park. How disibone izenzani iRiver Park ngayo le throw-in? Na iRiver Park. Thumela phambili iRiver Park. How disibone yenza thumela phambili. Doornkop student ubafuna ngamakhanda phambili. How disibone uzwenzani lo mdlali wayo Doornkop? How disibone wenzani? How disibone sebenza umdlali wayo River Park. How disibone? How disibone uzwenzani ngalo le bhola? Njengoba ngisho abantu abadala bawuhlonipha umthetho kaMahlobo, bandlula ekhemereni. Kudlala ibhola akudlali bona. Abantwana bayahlonipha, abantu abadala bahlonipha, is vice versa kwaMahlobo. How disibone wenzani umdlali wayo Doornkop student? Phumela ngaphandle. Ngoba abantwana babona abantu abadala bangahloniphi, abantwana ngeke bahloniphe. Manje sibafundisani abantwana singabantu abadala. Uzomkhuza kanjani umntwana nawe umuntu omdala ungamameli? Njengoba sibona iDoornkop. Hadi muhle lo mdlalo. Siyathi njengoba manje siphazamiswa abantu abandlulayo. Masilibele sinithumela wona bukhoma. Ingakho ngisho ngithi abadala abahloniphi, abantwana bayahlonipha. Angazi babafundisana abantwana. How disibone iRiver Park? How disibone iRiver Park? How disibone faka phakathi eboxini iRiver Park? Sebenza ngekhanda River Park. Abuza! Hamba kancane. Thumela phambili unozinti wayo students. Doornkop students. Eceleni webhale. Eceleni webhale. It was going to be a goal. He was just unlucky, unfortunate. River Park. River Park. Doornkop students. Phumela ngaphandle ibhola. How disibone? Ngesithanda River Park. Phumela ngaphandle ibhola. Throw-in yayo Doornkop students. How disibone Doornkop students? Doornkop students. Doornkop students. Shintsha kahle Doornkop students. Wadlala ngebhola. Doornkop uza. Eceleni kwebhale. Eceleni kwebhale. Eceleni kwebhale. How disibone uzwenzani unozinti wayo Doornkop students? How disibone uzwenzani? How disibone uzwenzani? Thumela phambili. Sebenza ngekhanda. Amdlala kabi. Okuzoba yona free kick yayo Doornkop students. Muhle lo mdlalo,
mawulapha ekhaya mawubona amakhanda alibela ndlula sicela usixolele. It's not like we are unprofessionally. Abantu abasenza unprofessionally. Siyacela mawubukela lo mdlalo omuhle usixolele professionally. Ama-supporter amanye wawo awekho professionally. Siyacela njengoba sibona manje Doron Insurance ngamakhanda. Sebenza unozinti. Sebenza. River Park. River Park. Nayi River Park. River Park. Hadisbone River Park. Hoyo wayoni free kick yayo. Doron Insurance. Nayi Doron Insurance. Yalishintsha. Hadisbone izozana lo mdlalo wa Doron Insurance. Sebenza umdlalo wa River Park. Nayi River Park. Hadisbone wenzana lo mdlalo wa River Park. Nayi River Park. Hiya phambili yahlasela. Beautiful passes from River Park. Nayi River Park. Hiya phambili River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Doron Insurance. Khona umdlali wa River Park ozwe ubuhlungu. Angithandi mangibona abadlali balele phansi bezwa inhlungu. Siyabadinga labadlali. Ibona okumele bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL. Baphinde basirepresente kuyona iNational Team. Njengoba sazi ukuthi siqualifyile kuyona African Nations Cup. Manje sizobadinga labadlali. Singahle abanye babo sibabone. Njengoba sibona iRiver Park naye phezulu kwamabhale. Yinhle into ayenzile. Kumele ubuze ngoba wazi kungayenzakalani. Hawazi kungayenzakalani. Kuyona le midlalo sibabonile amaqembu amaningi kade abuza akude. Sebenza unozinti. Wasebenza unozinti. Hadisbone okuyona River Park. Hadisbone wenzani unozinti wa River Park. River Park. Iyahlasela iRiver Park manje. Nayi iRiver Park. Ilibuyisela emuva. Ingozi into yokudlalela ibhola emuva. Kumele wazi into oyenzayo modlalela ibhola emuva. Into engishoyo ukudlalela ibhola emuva kuyingozi. Buka manje i-free kick iyayo Doron Insurance endaweni ebucayi. Yellow card. Banikeza yena umdlali wayo iRiver Park. Referee's decision is finally. Ureferee masakalikhipile icard, masekajajile, angeke aselibuyisele emuva. Ayisekho into angayenza. Sokumele ukuthi wenze into ureferee akutshele yona. Yingakho ngisho ngithi nabadlali kumele babafundise imithetho. Hadisbone bazayenzani ngayo le free kick. Hadisbone bazayenzani ngayo le free kick. Hadisbone ngoba yisi isikhathi sama set piece. Yisi isikhathi sama set piece manje. Hadisbone Doron Insurance izoyenzani ngayo le free kick. Hadisbone uzobuza uzoshafa khona angazi. Hadisbone uzoyenzani uzoshaya
kufa khona or uzoyenzani? Hawuthi sibone uzoyenzani? Doron student fa khona wasebenza unozinti, wasebenza unozinti, sebenzile unozinti wayo River Park, sebenzile muhle naye lonozinti wayo River Park. Okumele awusibona ngamakhanda laphumela phandle futhi likishwa ibona abadlali bayo iRiver Park. Khona kiki yayo Doornkop student. Hawuthi sibone uzoyenzani ngayo le khona. Hawuthi sibone ngamakhanda sebenza iRiver Park ngekhanda. Buyisela phakathi ngekhanda. Sebenza iDoornkop ngekhanda. Sebenza iDoornkop. River Park, thumela phambili River Park. Kuzoba yona drawing yayo Doornkop students. Bayithumela phambili. Kumele bayithumele phambili ibhola. Hawuthi sibone izoyenzani Doornkop students ngale drawing. Hayi Doornkop students. Doornkop students. Nayi Doornkop students. Laphumela ngaphandle. Phumela ngaphandle. Hawuthi sibone Kibela isadlala ibhola layo Doornkop River Park. River Park. Nayi River Park. River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Bashintsha kahle River Park. Nayi River Park. Iya phambili River Park. Nayi River Park. Siyayibona manje iyadlasela River Park. Sebenza Doornkop students. Khiphi khathi bathi umdlali wayo Doornkop students khona into ayenzile engalunganga. Oyoba yona free kick iyayo River Park. Hawuthi sibone bazoyenzani abadlali bayi-River Park ngayo le free kick. Uzobafuna ngamakhanda, uzoyenzani, uzozama ukubuza, angazi. Hawuthi ngibone, hawuthi ngibone uzoyenzani. Hawuthi sibone ubafuna ngamakhanda. Sebenza abadlali bayo Doornkop students. Phumela ngaphandle kuzoba yona drawing iyayo Doornkop students. Nayi Doornkop students. Doornkop students. Nayi Doornkop students. Kaseyona hawuthi sibona uzowenzani umdlalo wayi-River Park. Nayi River Park. Ishida kahle ibhola lithumela phambili River Park. Kusaseyona iRiver Park. Wasebenza umdlalo River Park. Nayi River Park. Sebenza umdlali wayo Doornkop. Nayi Doornkop. Nayi Doornkop. Doornkop. Nayi Doornkop. Kusaseyona iDoornkop. Doornkop. Nayi Doornkop. Kusaseyona iDoornkop student. Hayi shisha. Nayi Doornkop students. Sasayona Doornkop students. River Park. Nayi River Park. River Park. Nayi River Park. River Park. Nayi River Park. Hawuthi sibona wenzani? Sebenza umdlali wayo River Park. Nayi River Park. Akunamuntu eboxi. Akunamuntu eboxi. Thumela phambili. Hawuthi sibone phumela ngaphandle kuzoba yona drawing iyayo River Park. Muhle lo mdlalo. Angazi mina liphi iqembu elilethile. Angazi liphi elizoyilanda. Uthini wena ulapha ekhaya? Uthi liphi iqembu elizoyilanda? Iliphi iqembu elilethile? Angazi mina. Ngamakhanda
River Park. River Park. Nayi River Park. Saseyona River Park. How does one River Park? Nayi River Park. Nayi River Park. Dlala ngebhola umdlali wayo. River Park. Nadolo ngomshurent. River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Nayi River Park. Saseyona River Park. How does one enzani River Park? Wajika kahle umdlali wayo River Park. How does one River Park? Balshintsha kahle. How does one enzani umdlali wayo River Park? River Park. River Park. Batishaya imoto. Angiyakutshela. Kuyashisa kasi. River Park. Nayi River Park. Iyawushintsha lo mdlalo. River Park. Faka phakathi eboxini 1 pound. Umala ngaphandle. Uyoba yona. Khona gigi yayo River Park. Into engishoyo. Man amatembu mawafuna inqaku. Mela lithumele phambili. Awazi ukuthi kungahle wenzakaleni. Uyendlula ingako ngisho ngithi sizoba nabo omumishi of kwamahlobo ongabantu abadala abangahloniphi abantwana bayahlonipha ongasiyinto enhle. Mina ngaphandle ibhola into engibonayo emahlobo iyangimangalisa. Abantwana bayahlonipha abantu abadala yibona abangahloniphi is vice versa. Ngiyamangala kusho ukuthi abantwana kumele bafundise abantu abadala umthetho. Hadisibone Doran Cop students. Doran Cop students. Doran Cop students. Doran Cop students. Wabuza. Sebenza unozinti. Wasebenza unozinti. Yindlu into engiyibone yenziwa abantwana abandluli ekemereni bayahlonipha abantu abadala abahloniphi bayandlula ekamereni abawazi umthetho noma ukhuluma nabo bayakubuka nje kuphela ngathi ayikho into obatshela yona. Manje mina ngiyasho ngithi kushuthi abantwana sokumele bafundise abantu abadala zijikile izinto. Abantwana kumele bafundise abantu abadala. How disibone kwenzakalani? How disibone kwenzakalani? Muhle lo mdlalo njengoba namanje sibona khona umdlali ophumayo wayi-River Park. Jersey number 6 uyaphuma. Kungena yena ujersey number 13 wayi-River Park. Into engishoyo bayandlula abantu abadala or bafuna ukubonakala kumabonakude angazi ngoba kudlala ibhola abahloniphi abantu abadala. Kuhle eMiddlelands Zone 10 kwamahlobo kuwona kwamahlobo festive games. Okuyinto enhle ukubona abalandeli baphume ngobuningi njengoba siyibona iRiver Park ifaka phakathi eboxini. Wasebenza umdlali wayo Doran Cop student. Bathi goal kick. Khona umdlali wayo Doran Cop student ozwe ubuhlungu. Into engithanda ukuyisho angithanda ukubona abadlali bezwa inhlungu. Siyabadinga labadlali. Ikusasa lethu siyi-South Africa lilana. Manje mabalimala labadlali obani abayosi-representa ku-national team? Ngobani abazogijimela amaqembu amakhulu abavela khona lana eSoweto? Ngoba siyabafuna ukubabona abadlali baseSoweto bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL. Njengoba namanje sibona Doran Cop student lithumela phambili. Adisibona unozinti uzoyenzani wayo River Park. Thumela phambili. Sambili isikhathi.
liyashona ilanga khona ngathi lifuna ukubashonela angazi ngoba kusase yi-1 both sides. Awudizibona kanjani umdlalo? Gibela ngaphandle wasebenza umdlalo wayo Doornkop Students. Sebenzile umdlalo wayo Doornkop Students. Awudizibone izoyenzani iRiver Park ngayo le khona cake. Ngisasho mina ngithi kuhle kwamahlobo abantu baphume ngobuningi ngithi yinhle into yenziwa izakhamuzi zaseMeadowlands ukulandela ibhola ngoba yibona abayenze abadlali abaningi njengoba namanye sibona phumela phezulu kwamabhali njengoba ngisasho babayenzile abadlali izakhamuzi zaseMeadowlands ngoba yizona ezigcwele lana kule nkundla ingakho ngingasho nje kuphela ukuthi amasupporter izakhamuzi abantu bakhona lana eMeadowlands 99% iMeadowlands elana kuyona lemidlalo okuyinto enhle kakhulu ukuthi izakhamuzi zaseMeadowlands zigqugquzelele abantwana ukudlala ibhola njengoba namanje sibona yini Doornkop Students. Doornkop Students. Doornkop Students. Doornkop Students. Faka phakathi awusibone. Phumela ngaphandle. Phumela ngaphandle ibhola. Okuyona goal kick. Iyayo River Park. Awudizibone. Thumela phambili. Sebenza umdlali wayo Doornkop Students. River Park. Na River Park. Thumela phambili wasebenza umdlalo wayo Doornkop Students. Doornkop Students. Na Doornkop Students. Phakamisa inyawo. Bathi play on. Doornkop Students wasebenza umdlali wayo River Park bathi goal kick ya River Park. Awudizibone uzoyenzani unozinti wayo iRiver Park. Ususemuva awudizibone uzoyenza thumela phambili. Thumela ngaphandle kuzoba yona drawing yayo Doornkop Students. Awudizibone bazoyenzani ngalo le bhola. Awudizibone thumela ngaphandle okuyiyona drawing. Awudingibone kusaseyona i-drawing yayo Doornkop Students. Njengoba ngasho isound yethu ayikho inhle neze sizozama ukuyilungisa nisixolele ngesound yethu sizozama ukuyilungisa. Awudizibone manje bazoyenzani drawing yayo Doornkop Students. Awudizibone izenzani Doornkop Students ibafuna ngamakhanda sebenza ngamakhanda. Drawing yayo River Park. Awudizibone izenzani River Park ngayo le drawing. Bathi asiyona i-drawing kuzoba yona free kick. Thumela phambili. Sebenza umdlali wayo Doornkop Students ngekhanda. Khona umdlali ozwe ubuhlungu. Angithandi ukubona abadlali balele phansi bezwa zona inhlungu. Siyabadinga labadlali. River Park. Balizusemuva iRiver Park. Na iRiver Park alishintsha kahle iRiver Park. Ayithinta phansi. Awudizibone River Park.
khona kwenzakele lapha khona kwenzakele hawuthi sibone hoyoba yona free kick hiyayo Doornkop Students. Hawuthi sibone thumela phambili River Park iyahlasela iyangena batisha imoto badlala ngebhola saseyona River Park phumela ngaphandle uyobana throwing yayo River Park phumela ngaphandle saseyona throwing yayo River Park hawuthi sibone bazanzana abadlali ba River Park uyeshisa lo mdlalo sisamele lona ibhola njengoba sibona abalandeli abalithandayo ibhola baphume ngobuningi ukuzosapota wona lo mdlalo okuyinto enhle kakhulu esibonayo lana eMiddlelands Zone 10 kwamahlobo eyenziwa yizakhamuzi zakhona lana eMiddlelands ukulandela umdlalo webhola throwing yayo River Park faka phakathi eboxini wasebenza umdlali wayo Doornkop Students okuyona khona kick yayo River Park hawuthi sibone uzoyenzani ngayo le draw le khona kick umdlali wayo River Park uzobafuna amakhanda nawufuna amakhanda phumela ngaphandle sebenza umdlali wayo River Park phumela ngaphandle hawuthi sibone yenzani River Park nayi River Park iyahlasela River wabuza phezulu kwamabhali into kumele bayenzela abadlali mabafuna ukuphumelela mele babuze ngoba bazi ukuthi bangahle bayithola impendulo na abazi mele babuze njengoba manje kuyona goal kick yayo Doornkop Students hawuthi sibone izoyenzani Doornkop Students ngalo lebhola thumela phambili sebenza ngekhanda umdlali wayo River Park Doornkop shintsha kahle Doornkop dlala ngebhola lamshiya ibhola River Park nayi River Park thumela phambili River Park saseyona River Park hiya phambili River Park iyahlasela manje River Park saseyona River Park iyahlasela River Park yona River Park sebenza umdlali wayo Doornkop Student throwing yayo River Park sibona uzenzana umdlali wayo River Park ndiwa ibhola layo Doornkop Student khona okwenzakele okuyona free kick yayo Doornkop Students waphela umdlalo esizobona amapenalty asazi ukuthi iliphi iqembu eliyophumelela kuwona sisafuna ukubona ukuthi baya kuliphi iside one Doornkop Student one River Park njengoba namanje umdlalo uphelile
esiyakuwona ama-penalty. Likhona iqembu okumele namhlanje liwashe ijezi. Angazi mina iliphi iqembu elizowasha ijezi namhlanje. Engingakusho ngithi khona abalethile, khona bazoyilanda njengoba siyakuwona ama-penalty. Kuyashisa kwamahlobo eMidlands njengoba sibabona abalandeli baphume ngobuningi bafuna ukubona makuzokhahlela wona ama-penalty ukuthi iliphi iqembu eliyophumelela, ngoba mina angazi ukuthi iliphi iqembu eliyophumelela. Njengoba namanje sisondela phakathi enkundleni sizofuna ukunikhiphela bukhoma wona ama-penalty. Ishoti yethu izojamba, ungamangali mawulapho ekhaya uyibona isithombe sigxumagxuma, ingoba siyahamba manje sizofuna ukunibonisa ama-penalty. Ngoba mina ngisasho ngithi angazi liphi elilethile, iliphi elilethile njengoba siyakuwona ama-penalty shootout. Awudisibone sizobona ukuthi iliphi iqembu namhlanje eliyophumelela elizoya kuwona ama-quarter final. Awudisibone iliphi iqembu elizophumelela namhlanje. Asazi, sizobona khona. Kuhle kwamahlobo njengoba namanje okuzoba yiyona penalty shootout. Khona balethile, khona bazoyilanda. Asazi abobani abayilethile, asazi abobani abayilethile. Awudisibone ukuthi abobani abayilethile. Siyabona ama-supporters awafuni ukuphuma enkundleni, kumele babafundise. Thatha ama-penalty. Kuphi le? Okay.
mfana kamera ngeke ngisakwe. Awudisibone kuzoyenzakalani manje njengoba uyiwona ama-penalty. Nginikhumbuze kudlala yona i-River Park, idlala nayo Doornkop Student, lapho khona okuzokhahlelwa ama-penalty. Awudisibone bazoyenzani ngawo lama penalty. Awudisibone bazoyenzani ngawo lama penalty. Kuhle Hemirolensi, ngiyababona abalandeli baphume ngobuningi, baningi, bathi sifuna ukubona ukuthi liphi iqembu eliyophumelela. Niyababona naba baningi bathi sifuna ukubona ukuthi liphi iqembu elizophumelela. Njengoba namanje sibona yona Doornkop Student, ibona abazokhahlela qala. Awudisibone izoyenzani i-Doornkop Student. Phakathi wane Doornkop Students enile River Park. Awudisimbone lo mdlali wayo i-River Park uzoyenzani. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali wayo i-River Park. Wane Doornkop Students enile River Park. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali. Awudisibone uzoyenzani ngalo. Awudisibone uya ku right uya ku left walifaka phakathi. Wane Doornkop Student, wane River Park. Awudisibone uyashisa lo mdlalo, uyashisa lo mdlalo. Awudisibone manje uzoyenzani. Awudisibone umdlali wayo Doornkop Student uzoyenzani ngayo le penalty. Awudisibone wane Doornkop, wane River Park. Awudisibone hlehlele emuva. Awudisibone uya ku right uya ku left. Well taken. 2 Doornkop Student, 1 River Park. Uyeshisa lo mdlalo kuyona penalty shootout. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali wa River Park. Penalty shootout. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali. Awudisibone khona umuntu ongena phakathi enkundleni wenza izinto zakhe. River Park. Ureferee uyokhuza unozinti, time wasting, umosha isikhathi unozinti. 2 Doornkop Student, 1 River Park. Awudisibone uya ngakuphi, uya ku right uya ku left, ulifaka kuphi. Wasebenza unozinti wayo i-River Park. Sebenzile unozinti wayo Doornkop Student. Sebenzile unozinti wayo Doornkop Students. 2 Doornkop Students.
River Park. Awudisibone izoyenzani Doornkop Students ngayo le penalty. Khona balethile, khona bazoyilanda asazi. 2 Doornkop Students, 1 River Park. Awudisibone uzoyenzani umdlalo wayo Doornkop Students. Isiphazamisile isound yethu, sizoyilungisa njengoba sasekuwona ama penalty shootout. Awudisibone uzohlehlela emuva akahlehli, ngathi akahlehli, awahlehlele emuva, wahlehlele emuva. Awudisibone uzwenzani umdlali wayo Doornkop Students. Awudisibone uzwenzani lo mdlali, awudisibone uzwenzani, uya ku right, uya ku left, asazi. Awudisibone, well taken. 3 Doornkop Students, 1 River Park. Awudisibone bazoyenzani, uzoyenzani umdlali wayo iRiver Park. Awudisibone bamosha isikhathi manje, abazi ukuzokhahlela. Sisamele bona ukuthi bazokhahlela, asazi ingani bangezi bazokhahlela. Bathatha isikhathi abadlali bayo iRiver Park. Awudisibone uzoyenzani lo mdlali weRiver Park, ngoba simbonile unozinti wayo iDoornkop Students. Uye wasebenza kahle, wakwazi ukuseva ipenalty njengoba namanje kuyi-3 Doornkop Students, 1 River Park. Asazi uya ngakuphi, molapho ekhaya, eteksini, etreyinini, emabhasini, even nakhona esibhedlela ubukela wona lo mdlalo. Uthi lo mdlali wayiRiverside uzoya ngakuphi makakhahlela yona le penalty, uya ku right, uya ku left, uya kuphi? Ngiyabuza ngoba ngazi ngifuna ukubona. Awudisibone uya ngakuphi, awudisibone uya ngakuphi, awudisibone uya ngakuphi. Waliza phezulu wathi hayi ngiyalazi ukuyikhahlela ipenalty. 3 Doornkop Students, 2 River Park. Awudisibone manje umdlali wayo Doornkop Students uzoyenzani. Awudisibone umdlali wayo iDoornkop Students. Awudisibone uzoyenzani, uzoya ngakuphi, uyafa khona, uya ku right, uya ku left, angazi. Ngibuza wena ulapha ekhaya, ngoba isihamba phambili ngawo lama penalty. Doornkop Students 3 River Park 2. Awudisibone bazoyenzani ngalo le bhola. Awudisibone uzoyenzani, uya ku right, uya ku left, angazi mina. Awudisibone uya ngakuphi, simele sifuna ukubona. Awudisibone uya ngakuphi. Phakathi 4
Doornkop Students. 2 River Park. How this morning? How this morning uzonzana umdlali wayo? River Park. 2 River Park. Njengoba yokhahlela. 4 Doornkop Students. How this morning? How this morning uzonzana? How this morning uzonzana? How this morning? Who you go right? Who you go left? Who you go far corner? Angas. Well taken. 3 River Park. 4 Doornkop Students. So uyakhathela manje umdlali wayo iDoornkop Students. How this morning? How this morning? Uzoyenzani umdlali wayo Doornkop Students. 4 Doornkop Students. 3 River Park. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Handisbone uzoyenzani lo mdlali ngayo le penalty. Handisibone uzoyenzani umdlali wayo Doornkop Students. Handisbone uzoyenzani. Who you go right? Who you go left? Angas. How this morning? How this morning? Wasabantu nozindiwayo iRiver Park. 4 Doornkop Students. 3 River Park. Alabanzi lama penalty. Alabanzi lama penalty. How this morning? Mangithi ngithanda ukubheka abalandeli abaningi basapota iRiver Park. Abalandeli abaningi basapota iRiver Park. Mangithanda ukubheka how this morning? How this morning? Izoyenzani iRiver Park. 3 River Park. 4 Doornkop Students. Uyashisa lo mdlalo. Hayashisa lama penalty. Khona kumele washe ijezi namhlanje. Mina ngazi liphi hello washe ijezi namhlanje. Khona kumele washe ijezi. Mawulapha ekhaya uthi liphi iqembu hello washa lona ijezi. Awudisibone. Awudisibone umdlali wayo iRiver Park. Uzoyenzani? Faka phakathi. 4 River Park. 5 Doornkop Students. Yingakho bengithi uqala phansi lo mdlalo lama penalty aqala phansi. Niyabona manje 4
Doron students. 4 River Park. Muhle lo mdlalo. Noma isound yethu ithanda ukusiphazamisa. Siyazama ngamandla ukuyilungisa. Hadisibona umdlali wayo Doron Kapa students uzoyenzani ngayo le penalty. 4 Doron Kapa students, 4 River Park. Hadisibona uzoyenzani makalifaka phakathi kuba i5 asazi uzoyenzani. Hadisibona nangu uhlahla lemuva. Hadisibona uzoyenzani ngayo le penalty. Sebenza unozinti wayo River Park. Sebenza unozinti. Sebenza unozinti. Wasebenza unozinti wayo River Park. 5 River Park. 4 Doron Kapa students. Uyeshisa lo mdlalo. Uyeshisa lo mdlalo. Doron Kapa students. Baba bangamisa le penalty. Uphelile umdlalo. Bayona manje Doron Kapa. Yengaphazama mangithi mangahle ilmise Doron Kapa student kuyobe kuphelile. Kuyobe ungakapheli ngoba iscore 5 River Park, 4 Doron Kapa student. How this morning? Nah, gentlemen. Nangama out kuwana mapena. Izwa le voice njengoba bakhaba mapena. Maybe uzo recognize kwelinye lamalanga sikulethela yena. Awubatshela noma yini nje ofuna ukubatshela. Hayi, mangaba uke Mahlobo Festive Games, you are missing out. Sihluli World Cup, sihluli UEFA, sihlula yonke into. Mawungekho Millionaires Zone 10 eSoweto ngema Festive Games uziluzele. Batshela igama lakho before uphuma futhi ukuthi bakuzwe ukuthi le voice bahlale bayizwa ngaso sonke isikhathi. Mangabanyazi le voice. This is Smoking Nyembe, umalime wase TV, all the way from the 1852 Millionaires in the Fire. Welcome and welcome and welcome. Happy New Year futhi. Silai Mahlobo Festive Games. Siyabonga bhuti wami. Thank you, Mr. Sly. All right. Niyawuzwa zayenzakala khona lana eKasi. Niyawuzwa iUEFA yaseKasi ziyayenzakala. Abalandeli bangena enkundleni. Yinto bengisho ukuthi kumele babafundise ukuthi bangangena enkundleni umdlalo mawusadlalwa. Yinto engishoyo ngaso sonke isikhathi. Hadisibone manje izoyenzani iRiver Park. Yalifaka phakathi phelile. Yalifaka phakathi phelile iRiver Park. 5 River Park, 4 Doron Kapa students. How this morning? ukuthi bazoyenzani ngalo le bhola. How this morning?
kumele abalandeli babafundise ukuthi angenwa enkundleni makudlalwa, akungenwa enkundleni. Iyasho imithetho yebhola, iyasho imithetho yeFIFA, iyasho imithetho ye-South African Football Association okuyiyona isafa ukuthi masihlonipheni umdlalo webhola, makudlalwa ungangeni enkundleni ngoba nawo ama-penalty shootout kusaseyiwona umdlalo. Yingakho sithatha isikhathi, yingakho nabadlali bathatha isikhathi ukhahlela i-penalty ngenxa yokuthi abalandeli bangena enkundleni. Hathi siboneni izoyenzani i-River Park. Malifaka phakathi uyaphela umdlalo. 5 River Park, 4 Doornkop Students. Hathi sibone wenzani. Walifaka phakathi. Walifaka phakathi. Waphela umdlalo, waphela umdlalo. Lapho khona esizokhuluma nomdlali, sokhuluma naye umdlali wayo, umdlalo wayo i-River Park. Sifuna ukumuzwa ukuthi uthini umdlali wayo i-River Park. My man, what a brilliant game today. Guys, it was a 1-0 all. It went to penalties. I just want to find out to you, how do you feel to move to quarterfinals? Ekbatlang utlwa wena re ikutlwa jwang ho ya ho tsona di quarterfinals? It feels good. It feels very good to win a quarterfinals. We worked hard, we pushed. So yeah, we just want to win and just take a money and a trophy home. Before the penalties, what the coach said to you gentlemen, because it was 1-1, the match was tight. Now I know coach said something to you. The coach just told us to be confident. We mustn't stress a lot because we had confidence and we knew we were gonna win. We knew because, yeah, and all we can say is we can just thank God for everything. Your team is from where? Stimela Samashangani, River Park. We played here in Shawela. Shawela. Yeah. Stimela San, say it again. Stimela Samashangani, River Park. Niyawuzwa bafethu ekasi umfana uyasho ukuthi Stimela Samashangani ziyayezakala. Niyawuza, see ya when you see us on Champion Circuit.